Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye ngiphuma lapha ngaphansi komkhanyakude ngokusebenza ngiqhamuka laphaya Pietermaritzburg eMaqonqo. So namhlanje ngithe futhi ake ngiphinde ngibuye ngiqhamuke ngizonichazela noma ngithi ngizonihlaziyela mayelana namaphupho kulabo abasuke bengaqondisisi kahle izinto abasuke beziphuphile. Kodwa kuqala ngizoqala la ngisize labantu laba abathi enemina amaphupho ngiyawakhohlwa mangabe ngivuka ekseni athi omunye ngisuke ngikhumbula kancane ngizoqala ngalabo bantu ukuthi eneme ngabe uthole amanzi empophoma ayasiza kakhulu. Uthola ukuthi mhlambe monawo la manzi empophoma ebese uthola isiqunga. Abantu abaningi bayasazi ke isiqunga siwutshani nje, uthole lawo manzi nesiqunga bese uyakupheka ndawonye uphalaze ngakho ugeze ngakho futhi. Uma ngabe usebenzisa lezo zinto ungakusebenzisi kodwa kakhulu ngoba makusuke kunesiqunga phakathi, ngoba kwasona isiqunga asifuni ukuthi usisebenzise kakhulu egazini, sigcina sesikujikela. Mengabe nje usisebenzisa u3 days bese uyasiyeka kusuke sekulungile. Mawenze kanjalo amaphupho akho ayabuya njengoba esuke enjalo. Mawuvuka futhi ekseni uvuka ungakhohliwe nhlobo. Okay, ngidluleke lapho ngizoqala la ekutheni kusuke kwenze njani uma ngabe uphupha ufake iwashi esandleni. Okokuqala ke okufunakala ukuqaphele lapho ukuthi leli washi osuke ukade ulifakile ephusheni ulifake ngakwesiphi isandla. Kungenzeka ukuba ulifake esandleni sokwesokudla noma ubukade ufake esandleni sakwesokunxele, iloko okufunakala ukubhekisisa. Okay, mangabe uthola ukuthi iwashi lakho uphupha ubulifake kwesokudla, kusho ukuthi kunento ekhalelekayo eyisiphandla kuwena. Mangabe ufakwe kwesokudla shuthi leso siphandla esakini qobo lapho usuke uzalwa khona. Mengabe kade usifakwe sokunxele okusho ukuthi leso siphandla sifunakalayo esakomalume. Okay, ngiyadlula lapho. Kuphinde futhi uthole ukuthi umuntu uzophupha amakhekhe. Uma ngabe uphupha amakhekhe, amakhekhe ahlukahlukene impela kaningana. Ukuthola ukuthi uma uzophupha amakhekhe impela uphupha amakhekhe abhakiwe, isikhathi esiningi wona impela ayinhlanhla enhle kakhulu. Aphinde futhi azobika isisu. Kungenzeka kube kusuke kukhona ozithwele osondelene naye esekhaya, nawe mhlambe kwesinye isikhathi ukuwaphupha amakhekhe kanti uzithwele mengabe umuntu osifazane wena uqobo lwakho. Esikhathi esiningi futhi ukuthola ukuthi uma uphupha amakhekhe kusuke kunaleso sidalwa sakini esuke sikhalela ukudla noma sidinga into enjenganeladi injalo nje kulento le yamakhekhe. Okay, ngiphinde la uma ngabe umuntu uzophinda uphuphe umuntu ongasekho ekushaya. Lapho ke mangabe uzophupha umuntu ongasekho ekushaya akukuhle kona lokho, ngoba kukhomba ukuthi unyawo lwakho awuhambi ngendlela okuyiyona yona, khona la ugeja khona, ingakho uze uphuphe kanjalo. Kanti futhi kwesinye isikhathi kusuke kubika ingozi enkulu uma ngabe uphupha umuntu ongasekho ekushaya, ngoba kusuke kusho ukuthi kwesinye isikhathi lo muntu usuke ephenduliwe ukuthi athi mesondela kuwena bese eba umuntu oza kabi. Ngiphinde ke futhi ngidlule lapho uma ngabe uthola ukuthi uzophupha yena futhi umuntu ongasekho kodwa manje umphupha ekhala. Mengabe umphupha ekhala usuke zama ukudlulisa ukuthi khona futhi ingozi embi ezokwenzekela noma esuke iza ekhaya. So leyo nto ufunakala ke ungayiyeki nje kanjalo, ufunakala ukuthi ungayisukumela ufune ukuthi ngabe yini lena eyingozi engaka azama enene ukunumbekela yona. Okay, kuphindeke la mangabe futhi uzophinda uphuphe isinkwa esibrown, ngabe uphupha uyasithenga, ngabe uphupha usiphethe, kodwa nje mangabe kukhona isinkwa esibrown kukhomba ukuthi abadala abaphansi bakhala ngokuthi kumele ukwazi ukuthi ubagayele utshwala, basuke bomile abantu abadala ekhaya. Okay, kuphinde la mangabe uphupha ugijima. Mawuphupha ugijima ke kuyinhlanhla enkulu kakhulu ngoba kusuke kukhomba ukuthi kunento empumelelo ezayo kuwena
maduzane mawugijima ke kodwa mawuthe wagijima wasuyawa nakumbi kakhulu ngoba kukhomba ukuthi enene lento eyinhlanhla kwena izophinde futhi ifune ukuphelela endleleni izophela nje maduzane. So kuke kube ngcono ke mengabe uthe wayiphupha inhlanhla le waphupha ugijima kuba ngcono uma ungawanga ngoba kukhomba ukuthi nje izofinyelela maduzane ithi ukuqhubeka leyo nhlanhla yakho esuke ifika ngaleso sikhathi. Okay, uphinde ke laba ngabe uthola ukuthi ke uzophupha wamukeliswa igrosa noma unikezwa umuntu igrosa. Lokho kwamukeliswa kwakho igrosa kusuke kukhomba ukuthi wena kunesibusiso usuke wamukeliswa sona. Kungenzeka kube leso sibusiso sisuka kubantu abangasekho, so basuke bekunika sona ngaleso sikhathi. Ke kufuneka ubheke futhi kulezo nsukwana ukuthi yini eyenzakala, kodwa nakhona kusuke kunento enhle esuke izoqhamuka maduzane. Uphinde-ke la bese sizobheka laba uthola ukuthi umuntu uphupha elalele umculo omnandi. Uma ngabe uphupha ulalela umculo omnandi-ke kuke kukhomba ukuthi usuke uwumuntu kamoya, usuke uwumuntu onesithunywa. Ulalela umculo omnandi uphupha ucula kwesinye isikhathi nawe uzuvuke uthi noma uvuka uze ukuthi engathi ungacula usuke uvakashelwe abantu abazithunywa ngaleso sikhathi. Kanye-ke nokuphupha enene uthola ukuthi uzophupha unogwaja. Unogwaja-ke uyinhlanhla enkulu kakhulu. Ngizothanda ukuthi-ke namhlanje ngime lapho, izophinda futhi ibunane ngokuzayo. Thokozani.